Ke ngesikhathi ukhuluma lapha phambili, iziphi izinto enizenzayo mhlawumbe ukuxoxela umlaleli esekhaya? Eyi nkosi yami bakithi, singogogo aba-active, ogogo besiyakha organization, ngogogo abadlala ibhola, isoccer, ibhola ley'nyawo, ngogogo abahamba iLundi, bahamba eThekwini siyoshaya phansi, ngoba usibona nje sigqoke ukuthi idlala muntu omdala, yisikibha lesi esisuke sihlonyeliswa zona namakepisi okubonga ukuthi sidlala kahle. Singabadlali bebhola, siyayivocavoca, siyajima, senza umsebenzi wezandla-ke thina. Siba nosuku nje la senza khona umsebenzi wezandla, siyahlangana. Inhloso yethu ukuthi sibe healthy. Into enhle ukuthi ngoba sihlangana singogogo, sifuna ukuthi sibe nothando, sithandane, kungagcini nje lapho. Funa sinikeza nama-ideas, sinikeza nama-knowledge ukuthi wena gogo uyakwazi ukwenza uqoko, omunye uyakwazi ukwenza icansi, uyabona nje, siyasherishana ama-ideas. Gogo, mhlawumbe imaphi amazwi ongawadlulisa kubo bonke abantu abasha ababukayo njengamanje, njengoba sazi ukuthi izinga le-unemployment liphezulu kakhulu, abantu abasha bahlele emakhaya, akukho abangakwenzi, kuphi ongakusho kubona? Eyi, abantu abasha bengingacela ukuthi, uyazi, ukuthatha igxathu lokuyivocavoca bengendlulwa izalukazi. Uyabona thina ngoba sigijima yonke le ndawo nje, sithola impilo, futhi ukuhamba kwethu kusenza sibe nempumelelo ngoba uhulumeni uyasibonelela. Ngoba ekhiphile nje umnyango namhlanje kamasipala, asilambi, asenzini. Uma uhleli phansi ungumuntu omusha, sukuma uyivocavoce, ungagcini lapho nje ukuyivocavoca, nasengadini uyahamba, uye engadini. Umuntu omusha engahamba eye laphaya lapho kutholakala khona usizo, eyocela khona ukuthi eyacela ukuthi alime, alime umuntu omusha, aphile ngokulima. Ukhona u-agriculture, uyalekelelana. Sikhona nje singogogo, asimile, siyangena naku-agriculture, siyoyivocavoca, siyocela besinikeze, basinikile nje iy'nhlanyelo, siyalima, senza yonke into ngoba singabantu abadala. Sithi dlala muntu omdala, sukuma-ke ntombazane yami, nawe wena nsizwa ohleli ekhaya, usukume. Umama Msimango uthi umuntu uyathola ukuphila lapha ekuhambeni, ukuhamba kwakho nje uthola ukuvocavoca, uthola impilo, health. Asiphike, sukumani-ke bantu abasha, ningendlulwa izalukazi namakhehla, sukumani. Siyabonga kakhulu ma.